Yabafowethu sanibona uphunga lenja la. Ngithi angibuze lapha bafazi ukuthi yini emnandi ukuba isifebe? Yini emnandi ukufeba? Yini emnandi ukuba unondindo? Uyabona uyihlo nonyoko bakuzala bekuzalela ukuthi ngelilanga nawe ube uthi emhlabeni unithatha lesibumbu lesi hamba usinikeza wonke lo muntu lona. Yini emnandi ukuba isifebe? Ubani osazokuthatha kwenza umfazi uyisifebe? Yabona nje umusuka kulo muntu othandana naye uhamba uyothandana nomunye umuntu. Kusuka sekonakala yakho usuyi second hand. Uyabona? Abantu kumele bazi ukubaluleka komzimba wabo. Yabona nje umfazi akumelanga uguge umncane. Uyayizwa leyo nto. Bafowethu kunzima ngempela. Yabona nje singakwenza konke kodwa ke manje ukuba isifebe akuyona into esingayikhuluma leyo. Dlula ku relationship ngenxa yesimo mhlambe kunesizathu sokuthi udlulelana uyapi. Uyayibona leyo nto. Hayi ukuthi manje wena ngokuthi umfana unepipi elincane usuyahamba elikhulu ulibonephi? Ulibonephi ipipi elikhulu? Ulibone kubani? Ubani onepipi elikhulu kunomunye? Umfazi kahle kahle wamiselwa ukwazi indoda eyodwa umfazi. Wena umswazi amadoda inqwaba yamadoda awuseyini. Yazi ukuthi umfazi unegaba uqala intomba uqala ingane ube intombazana ube intombi bese uba umfazi womuntu. Eva ukuba umfazi womuntu usuwumama wekhaya umama womuzi. Emva kalapho usugogo emva kwagogo umele ufe. Kodwa manje kunengane kunentombazane lo muntu akabe intombi bese kuba nomama bese kuba nomthakathi. Umuntu uzalwe kahle wayengane wasuka emnganeni wayintombazane wasuka emntombazaneni wawumama wengane eziwu4 ezingenabo baba khona baziwa. Suka lapho ke usewumthakathi. Akabi isalukazi, akabi intombi, akabi usisi, akabi iqhikiza, akabi lutho. Suka lapho nje umuntu usiyaloya. Sathakatha nje umuntu. Ngenxa yokuswela la. Akukho. Umuntu ntombazana kumele umzimba wakho usabe ukuthi lo mzimba lona uyigugu lomuntu. Kumele uzazi ukuthi wena umuntu womuntu, hayi umuntu wabantu. Nokuhlala lapha ngibheke wa TikTok, ngibheke wa Facebook, ngibheke wa Twitter, YouTube uze kuthi umfana onepipi elincane. Ubani onepipi elikhulu? Njengoba uthi wena ukhona umuntu onepipi elincane, onepipi elikhulu wambonaphi? Ha? Kuyiqiniso phela amapipi awalingana. Ayifana nalemnyama le. Khona ipipi elincane. Bese kuba khona elingconywana. Kube nalelide. Kube naleli. Bese kuba naleli sidudle elifishane. Lamapipi ahlukile wonke. Endaletha omkhulu mehluke emzimbeni womuntu osifazane. Elincane nomsebenzi walo. Khudlwana nomsebenzi walo. Khulu nomsebenzi walo. Leli ngconywana nomsebenzi walo. Naleli elifishane isidudla nomsebenzi walo. Wena mawuthi uhamba uwezwa wonke lamapipi uzoguga. And kunomehluko emuntwini wesifazane olala namadoda amaningi nomuntu wesifazane olala nendoda eyodwa. Uyayizwa leyo nto. And indoda ayikazi yafana nomfazi. Njengoba kunama-50-50 nje manje lezi ifebe lezi omaweni ulo osikhotheni bethi bona bafuna isithembu sabafazi bufebe lokho ngeke sikukhulume lokho. Leyo nje indaba isesakena ngasikakayivula soyivula le ngoJune. Yabona nje umfazi once walala namadoda awu10 khonto yenzeka emzimbeni. Kodwa mina ngiyindoda ngalala ne1000 yabafazi. Akwenzeki next emzimbeni. Uyabona noma kungenzeka ngekufane nokwenzeka emfazini. Uyayizwa leyo nto. So umfazi kumele azazi ukuthi umfazi. Umzimba womfazi
kumele uthinte indoda eyodwa ukuze uhlale usesimeni sawo. Uyayizwa leyo nto? Njengamanje makuukuthi ngishadile mina ngiphuwa lenja inomfazi la endlini nginepipi leli elincane. Koqhamuka uNgizwe shange nkunzimalanga epipi into esuka la yofika le emadolweni. Usazongizwa na ngaleli pipi lami encane othi lincane wena. Zonke inkomo ziyamazi melusi. Namhlanje uZungizwe, kusasa uKhuzani, kusasa uZibani vele uzodlula ekhanda. Umuntu osifazana kumele abe namahloni. Ethi uyabona umuntu wesilisa abona umuntu okusatsha, umuntu okuhlonishwa. Njengamanje lapho sibabiza ngeentombi, umuntu wakho nesipindi sokukubiza ngakwazi, ngicela u2 rand. Hawu. 2 rand. Nakazi intombi thina othi into uthi uyinikeza imali ikhali inyembezi ithi ngiyothi ngiyithethephe ekhaya. Ishayela ukuthi nemali uyithethephi usafunda singakunikanga thina sabazali bakho uthatha imali. Njengamanje ingane no2 years zikwazi uhamba icela imali emgwaqeni lapha ngengaya kwenye indawo ngithola izingane zikhanda umgwaqo. Ingane grade 1 grade 2 engasho ngathi lezi osebenza kumasipala lezi. Ikonakala kwempilo lokho. Yayizwa leyo nto. Bafowethu yekani ubufebe, bafazi yekani ubufebe. Nami madoda yekani ubufebe. Kunalokho umuntu indoda uma ufuna ukuzibumba eziningi thatha isithembu kuphela. Faka endlini lezinto zonke lezo utest yonke lento. Ngeke uzoyiqede lento man. Ipipi ngeke uzuqede, isibumbu ngeke uzusiqede. Ubaba bafa basishiya obaba isibumbu. Omkhulu bafa bayishiya namanje ziyazalwa. Zazozalwa futhi ezinye. KwaJesu loyo wafa wasishiya. Yes, David bafa bayishiya. David wena 1000 ibumbu, 700 ezeziso zakubo plus 300 uNkulunkulu ayengakuthokozi ngabo ababa ma-foreigner. 1000 David wafa wayishiya ibumbu namanje ikhona ezihle kunalezo ayitesta. Nami ngisazofa ngiyishiya ibumbu, nawe uzofa uyishiya ibumbu. Nami bafazi ngizovana washiya amapipi, ngeke waqeda amapipi. Khohlwa, thola umuntu oyedwa, uhlale naye uzwe lelo pipi uzonke mnandi kanjani pipi lomuntu oyedwa. Kodwa makuukuthi wena kunamapipi awu3 oswazwile manje hayi ngeke kusalunga. Khohlwa once wezwa 2 wamapipi uzothumulele nalo vele uzomcabanga le ukuthi lo wayengithinta la. Yazi njengamanje ngifuna ukutshengisa ubungozi bohamba uzwa amapipi usemncane. Ana 13 usuhamba uzwa amapipi yonke le ndlela. Uzozwa ipipi namhlanje, uzwe ipipi kusasa ehlukile, uzwe elinye ipipi. Uzothi usuna 30 bese uthi hayi mina sengifuna ukushada, sengifuna ukugana mina injini ayisekho, isibumbu asekho nje, siphelile isibumbu asekho. Right. Uthola ukuthi umntana abantu manje uyakuthanda, ikholwa lenkosi uNkulunkulu wami yasonta lento. Ayikwazi ukuhlukanisa unondindwa nomfazi, fika ithathe wena ikufake endlini. Ukuze ube on wena somela uqala ucabanga uThemba. Uyayizwa leyo nto? Ukuze lo muntu achame somela uqala ucabanga uThemba, uqala ucabanga ngoMboniso, uqala ucabanga oJabu. Ngoba usuphelile awusenayo imizwa. Kahlahle usufana ne-Fort Ranger kababu uGumede ebhala ukuthi Shembe is the way. Mele uqala uphushe uqala uzudume. Mele uqala ucabange lo waqaqa ubutshitshi. Lo waqhekeza uyomela umcabango ngoba uyena umuntu wakuqedela imizwa. Uyayizwa leyo nto. Awuseke ubhontshisa ukulela uthi ngoba uyisifebe. Uvumela abantu bangena esibayeni sikayihlo. Wena okunye kumele wazi ukulala nomuntu, once walala nomuntu uba one flesh naye lo muntu. Inyama yakho nenyama yakhe igazi lalo liyaphuma kulona nelakho liphume kuwe, hlangane lento lingene kuwena naye. Ingakho sikwazi ukushare izifo
because igazi isifo sihlala egazini, igazi lalo liyangena kulo lalo lingene kulo kanjalo mawuthi ulale nabantu abawu10 zazi ukuthi niba u11 nawe emzimbeni wakho, ingakho ungawuthola umsebenzi. Uyothola kanjani umsebenzi kwamba abantu abawu11? Sifuna umuntu oyedwa la azosebenza. Yabo nje mawuthiwa uyazazi ukuthi wakwalana nabantu aba more than 1, zazi ukuthi noma uhambe emgwaqweni negazi lalabo bantu labo, mawulala nabantu abawu2 negazi labantu abawu2 nelakho lesithathu niba u3, mawulale na 15 we16 wena emzimbeni wakho. Yini esazokulungela unjalo? Yini esazokulungela wena ulana nabantu abaningi umuntu esifazana? Nakudala isithembu weza amadoda, isithembu sakuthola khona lokho. Ngeke ngikusho ukuthi wrong, cha right kakhulu. Uyayizwa leyo nto ngoba ningafuni ukuzala nina. Umuntu ethu ufuna 2 wengane, uNkulunkulu ethi sala nesande. So anda kanjani nomfazi wethu? Umuntu akathanda umuntu oyedwa bakithi. Mina ngivumi mina ukuthi kunomuntu osahlanyiswa uma wengane wenye indoda. Hawu we madoda, lo mfazi bafuthu ungiphethe kahle. Sinilandela ihistory yakhe, thola ukuthi lo muntu lona unengane nqaba, ingane ezinye sizazi unamathuna eswini. Kodwa uyakuhlanyisa, uyahlanya. Awuhlanyiswa lo muntu uyahlanyela wena. Ufuna nje induku. Isikhwili, ushawe. Thola ukuthi uyahlanya. Sohlanyiswa isecond hand. Hayi, thengo kwakho man. Ingakho kudala kwakuthi ingane imizalwa namhlanje khulanyana iyalotsholwa vele nje ikhuli izazi ikwazi ukuthi umfazi womuntu akathintwa. Miqala nje ungathi siqala ukubona izinto ithatha ihanjiso. Singaze sibamba amacala la ekhaya. Uyayizwa leyo nto. So muzazi ukuthi unamagazi abantu abawu15 khohla ngeke uphinde ukuthola ukuphumula. Uzohleza uhlupheka ngoba nibaningi. Lo muntu wabulala umuntu lo. Wabuya wathatha igazi lakho alifaka kuwe nemimoya namathunza labantu abafa. Lo muntu lona ubedlwengula. Ingakho uzobona nawe uzodlwengulwa ngoba uhambulana na wonke lo muntu onomona nemimoya yokudlwengulwa nemimoya yokubulala abantu nemimola njola imoya yokubulawa. Nawe uzohamba uduthulwa abantu ungena crossfire ufe ngoba manje uyazenzisa wena uhambulana nabonke abantu. Ngisho ukuthi ungalala nomuntu ngecondom. Ingakho samadod sifundisa ukuthi awulani umfazi esikhathini ngoba kuningi okwenzeka emzimbeni wakhe. Wena manje uma uzosuka la uhambelana noMasibisi, suke eMasibisi uhambelana nalomuntu lo, suke kulo awumazi lo muntu ubuyaphi, amazi lo muntu ubuyaphi, yahamba wona ufulana naye. Igazi lalo umuntu lona lingena kuwena kanti nayo namanye amagazi awu10 le. Okay, buka unegazi elilodwa wena 1 elakho leli ozalwe nalo, usulana nabantu abawu3. Obviously abantu abawu3 bakhona kuwe, nalo umuntu uselana na15 wabantu. Labantu alale nabo naye uyababeka lapha kuwena, niyahlangana niba igroup. Uzokuthola kanjani umphumulo wabantu abaningi lawo yakhona? Amabhadala umuntu nalamabhada ngapha. Ingakho umuntu kumele athelwe ngenyongo. Useyisihlobo sala ekhaya lo muntu lona, usenegazi la ekhaya lo muntu. Uyayizwa leyo nto. Wena muzohamba manje ulala na wonke lo muntu lona, uyabona kana kwalisebenzi kahle la, akusebenzi lokho. Khanda lokho alisebenzi. Wamthatha wonke lamabhadi qedwe ujika ukuthi la ekhaya siyakuzona. Sokuzona vele ngoba thina sithenge u12.5 wona usubuya nenqaba yabantu bazodlana bonke labantu ozanabo. Ingakho namhlanje kuno aunt abangashadile abakhulumela ukudla kakhulu. Umuntu ukhuluma kuze kuyovala ukhulumela ukudla. Vele umright akhulumela ukudla abaningi kakhulu abantu emzimbeni wakhe. Uyayizwa leyo nto. Bafazi iphatheni kahle, madoda siphatheni kahle. Madoda lento ukuthi namhlanje uzolala nalo kusasulayo nalo i-wrong leyo nto. Makuwukuthi ufuna ukulala nabantu abaningi balobole bonke labo bantu bafake la. Kwazi ukuthi labantu abasimelana, labantu abakhuba, labantu abasibanibani balotsholiwe bathelwe ngenyongo. Kwazi ukuthi unesithembu. Leyo nto ukuthi namhlanje uzohamba umithise lokho umithise ayikho right leyo nto. Wanihluphekisa izingane, 2 udala nje enye into wrong ngoba nezingane zakho zizolandela la uhambe khona. Uyayizwa leyo nto? That is wrong. Wrong leyo nto. La madoda, la
sebenze la sebenze umuntu azazi ufunana empilweni mawuthi wenzile amaphutha ngoba vele sifunda ngamaphutha nami nawo amaphutha nawo akho amaphutha funda phela ephutheni udlule ungabe lokufuna sibe sikhumbuza every day hayi umuntu adlule ephutheni kodwa indaba yami laba mfowethu bafazi yeke lento ohamba nikhala emzilwane ayenyoni umuntu kancane la namhlanje la sasa le ogcina udlula uhamba aaza yonke le ndawo ya aaza wena hawu mfazi wenja uyiqhenya ukuthi wena uhamba ushawela amawuta yonke le ndlela inja le uyinja inja yelandela ende ngifuna ukukutshela ukudla ama-clean ngeke uyibone impukane kodwa umuntu wakuvula kwashaya umoya kwabola zizokulandela impukane into elandelwa abantu abaningi icheap kumele usatshwe la uhlala khona kwazi ukuthi umuntu akayelwa nomani hawu hambe yaqalaza wena yonke le ndlela ngidlula ngethezi lami eliphushwa uyangiqalaza ungiqalazana umakhenika wena siyaqalaza ubufebe lobo ubufebe lulazi unyoka zazi ngifuna ukuntshela thina samadoda siyamazi umuntu oyisifebe asimlanda umuntu esimbona kahle ukuthi lo muntu ufuna umenda cha sikuleyo muntu mangifika endaweni ngiyabuza amadoda sithola lapha ingane la ilahlile sisho wena ulahlile ulahleni ngeke uyilahle into eyigugu ulahla yona lento ebolile soyiqedela sicindezela obhontshisi oselo omncane ogugile oshwabene njengoba udokotela sukudle suqede nya ngoba manje khanda lakho asisebenzi yini emnandi ukuba isifebe hayi hlaza unyoko zazi kusona namhlanje ukuthi ma uke wathi emzini abantu ukhumula unyoko awulotsholiwe ungena kuleli khaya leli awazi nokuthi kubethelwe ngani uyangena nje kuphela wena uzovula imilenze uzovula amathanga nje wena ba umsindo usuku bonke lana babhizi ngawe